Insizwa, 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 amakhosana. Awazi ngayisizwa ngempela kusho lapha ke umzukulu kabaqalazile lapha kaphansi kwaceza amadoda ke ondini olumahle kahle bathi yithi ulundi yithi amahlabathi yabona so far so good ulundi liqhwakele njengamanje liqhwakele ulundi liqhwakele nje undi liqhwakele bakwethu ngoba la kwaZulu umuntu emnandi siyakwazi ukuthi sishintshane nje ngobunkunzi sishintshane nje ngamatema amahle ngokuvunywa indawo hawu intombi zakhona ziyemula izinto zakhona amagagho yehenwe abantu hawu kumnandi nje izinto zakhona ziyanyanyisa kumnandi nje olundi kumnandi nje kubuka umzukulu kabaqalazini hawu kanti sakhona ithemba kwalakithi hawu umkhulekelo lapha ke insizwa ke yampungose ke phansi ke eMandaba lapho ke iqhamuka khona lensizwa ke yaziwa ke lensizwa ukuthi ke ikhona kwezomculo ke bakwethu futhi ke yasebenza kakhulu nomfowabo lapha ke company lapha ke Indlamlenze ke music production ngomnandi kakhulu ke ikhiphile ke nayo ke album emnandi kakhulu ke futhi iphinde ke ifeature ke umkhaya wakhe lapha ke kwezinye zeingoma lapha ke limit abafana ke base mancane abakhulayo ukubalekela ukuthi basebenze futhi nangokubambisana kodwa ke ngisekuyo kule yama feature ibalekile kakhulu ngani zakwethu ukuthi la emculweni kaMaskandi ngiyazi ukuthi oMaskandi abaphatheki isiningi labo ukungaphatheke koMaskandi kwenza ukuthi ke mhlambe le system esebenza ngendlela yase western noma eprofessionally engayibeka kanjalo leyo ukuthi kube khona ke imanager kube khona ikhampani umuntu nje oyibhinqa mayeke nje watholakala ngathi uyaphathwa uyongamelwa ubona ngathi sekudliwe izumbulu zakhe futhi uyena uyaqhashazwa ingqondo leyo ebolileke enza ukuthi ke singakwazi ukuthi siye phambili njengensizwe samabhinqa njengesizwe sawuphonga nomageba senkashana ngamenzi iyaphuza umntwana sangameva for an example uyabona ke nje ukuthi umculo wakithi uyohlezi uba nama-harms iy'ngane zifike nama-talenti azo anzima nabalulekile zigcine zilimala endleleni yazo umsoco wazo uphelele endleleni kufike kube khona abaculi abadala uthola ukuthi baculile bayidlala indima yabo bacula baduma futhi ngikhumbula nje omunye wabaculi bakithi owazi wavala umhlangeni uThokozani Langa ethi baba ethi mama kaNtokozo ethi phuma kimi ethi ke sithanda ifamily ama album akhe amaningi izinto eziningi azenzayo
umuntu onjengothokozani langa, umuntu ngempela osefuna ukuphetha isitswebhu, uyaqoqwada eke ubuyisa amankonyane eke lapha uyabuka izimo ukuthi zimi kanjani ebese eshe kubafana bakithi nangikhumbuza mina ngihamba la hayi ukuthi ngempela eke abhukude ediphini eke nezingane. Kodwa ke uthola ukuthi ke abanye abangaphumelelanga, abanye babo abaphumelela, uthola ukuthi kugcina kube nenkinga yokuthi hayibo ubona umuntu uthatha ibhadi lakhe elidala athi ingane ngokuvela ngomsoco wayo omuhle bese ewudla wonke lo msoco, ingane ingabusadla lutho. Yabona lento yamafisha iyaregulatewa, ayenziwe noma kanjani. Into kuthiwa athi sithi uhamba ufisharwa noma ikuphi, ayenziwe noma kanjani. Ngoba la kusebenze emabhinqeni, ngoba kusebenza inhlonipho yokuthi kuyothiwa ngiyayitshela, kuyothiwa ukuthi agcina umuntu edadazwa yonke indawo. For an example, yabona kunabaculi nje abawu2 engizobabala, abafana abancane laba abanekusasa eliqhakazile kumaskandi, kodwa umsoco wabo uphelele endleleni. Limit umjolist, akekho umuntu onamafeature abawu50 ngonyaka eyedwa. Leyo nto leyo is a disgrace. Umjolist uhambe ephundlwa yonke indawo, kwayena stage akasaza perform yiphi ingoma, aperforme ahambe icula nentaba noma performance zakhe noma kwenzakaleni. Leyo nto leyo yinhle yimi. Amafeature funela uhlale phansi uwabheke as an artist ukuthi ikusebenzela laphi wena, isebenzela kanjani i-industry okuyona, nalelo artist ilisebenzela kanjani lona. Hayi lento ngempela eningizayo. Yabona abantu abasakwazi ukuyilimita ngokwamafeature bakhona futhi lemculweni. Abantu abafana nabo omzukulu no lokhunjana no Sminoff, yabona abantu abangowabathola bentaza noma kanjani according to amafeature, ngoba ifeature futhi nawe maye athi sifanele kubenefit. Umfana wakhe inkandlo limit uqede umsoco wakhe uyaphundlwa yonke izinjela amabhadi hamba ikotela kuye enhlanhleni yengane ziyoshona phezulu. Yini leyo nto leyo? Ayikho right yonke leyo nto leyo. It killing the industry and it killed the artist. Maye ngasena umsoco kusasa bese kuqhamuka futhi bese kulokhunjwa enye. Yini manje? Bese kuqhamuka thathwa enye eyobe isiqhakazile ngaleso sikhathi leyo iyathathwa futhi leyo ngale leyo sekubhutwa nayo. Hawu bakwethu, hayi kahle igazi lezingane, igazi lezingane ningamaxhege amadala kade hamba egubuzela ngengubo ezimnyama. Hayi kahleni madoda, kahleni. Nokuyilinde nje mawuyindoda, nabo baba owashela imhlophe bayilindile. Bayakwazi ukuthi bavele ngelikhathi abavela ngaso, ngoba phela masithi ukuzelula amathambo. Ukuzelula amathambo ngempela musana ukuvimba nime phambi kwesibuko inguna phakade. Ayenziwa leyo nto leyo. Mina nje akusakalele kuphatha hlelo, mina ngisho ngibizwe emcimbini ngisuke ngiyovela. Yabona, ngijabule kuvela abanye abantu abaphatha inhlelo, kuvela abanye abantu abasakazayo. Ngisho kuthiwa emsakazweni ngingenwa mahala, angeke ungibone mina ngiyosakaza. Ngaqhamuka nje ngithiwe ngivakashile bese ngibhaza ukuthi mina kahle hle into engiyaziyo. Njengamanje thina sifocus ekuphathweni kwezwe. Asoke sikhule empilweni bakwethu. Singaba abathakathi. Hawu, amatsala enxiweni. Hayi kahleni bakwethu. Ishwa esidalela lona uNkulunkulu ugcine ekubulalela ukuthi uvimbe imbewu yakhe entsha ekufunakala iachieve ngenxa ukuthi lokhu umile nje wena ukufront line. It's part of life. It's part of life. Izinto ziyaqhamuka phinde zedlule. It's very important kakhulu bakwethu. Yabona, saba namakhampani amakhulu lapha amanye angasekho, wakhumbula kukhona ogane, kukhona obani kukhona ngisho phesheya kwelwandle khona umfana kade ebhidliza iTedam lapha nje lokhunjani enze into uJustin Bieber mangaphosisi kwa2014 mangaphosisi lapho okwagcwala khona FNB wangena wathi uyaqala ingoma bayithatha wazi waqedwe engazange ayicula ingoma yena kodwa kuthiwa umani uScott Kadela. Mongabuza bonke abantu abakugeneration yethu nje abaningi aba bamazi and very few 2000 that they know. Iyona ke lento leyo. Njengamanje nganza kwethu ungizwe umlando kaMchunu intombi semdabona ngasamqoma ngoba simthanda. Imvumane futhi kodwa semeleka ngoba ngishopha moyifumile. Umongameli omabhinqa ngokulo kuthiwa isilo samabandla wonke. Ngiyaqinisekisa ngithi kini njengoba ngimi lapha
ngihlele eqinisweni ngiyazi ke siphila emhlabeni wama social media siphila emhlabeni wokukhuluma ngokwe freedom of expression nangawo yonke indlela kodwa izwe lethu liyabhubha njengamanje kufanele nikwazi lokho ukuthi izwe lethu alisayidingi ipish lidinga ubhongwana ukuthi libanjwe ngobhongwana dlala ngenkotho dlala ngolimo lidinga amadoda aqotho azokwazi ukusukuma alandele izinkulumo zamaqhawe asekhulumile babone ukuthi yini singayilungisa kuyo yonke into esekenzeka kuleli izwe kuyaqala ukuthi kube nomongameli oneshwa njengeleka Ramaphosa yonke into banye kuphela abantu abathanda uRamaphosa futhi abamfelayo abelungu labo uyibona abaphethe imali labo uyibona abacontrola isystem and nama kubo la phakathi kwakhongolosi khona abangamfuna bebengamfuna kwasiqaleni kodwa bembekezelele ukuthi ngoba ukhonjwe abanikazi bomnotho 30 years of democracy iANC iphethe mawungaskena each and every individual leader of the African National Congress right now pass on or presence ngithi mina mawungaskena uskene ngishama account abo kwenziwe i-lifestyle audit yabo bonke ungathola ukuthi singakha amaDubai awu10 kulelizwe ngendlela labantu abanemali ngakhona ngendlela labo bantu aba self enrichment ngakhona even including their families if you look at ukuthi izwe lethu lifika ngakanani thina njengoba kuzohostwa iG20 summit la sizoqanjelwa amanga thina sikuG19 ngokwe economical categorization of the world if thina siuG19 emhlabeni jikelele kushuthi amazweni athuthukayo nanomnotho thina sitholakala siyingxenye yamazwe aphambili uphi lo mnotho ukubani lo mnotho qala nangihleka mangithi mina nidla ama cornflakes nihamba ngeemoto nidlala ingane zenidlala ngama toys eningawazi ukuthi lawo ma toys lawo akhandwe ubani uproducer walelo toys lelo edlala ingane yakho ngisho impepho yenu ngisho imthombo yenu enigaya ngawo utshwala nenze imisebenzi oyihle omkhulu ayikho ngishaya yodwa producer umuntu omnyama abantu abamnyama they are getting comfortable ngokuthola amathenda ithenda ufika uthola ithenda yonke imali yakhona iye ku private sector i-private sector ukhiqiza usimende ekhiqiza imayini zamatshe imayini zehlabathi konke lokho kuphindela back ekuthenini thina singabantu abamnyama ngempela we are far to own the economy ngakho ke eNingizimu Afrika ngithi kini njengamanje enye into ebulala izwe lakithi icrime ke nama drugs lawa agcwele lelizwe into engasoze iziphele ungazanywa nje imizamo ngoba yibo kanye phela laba abanikazi bezwe abadlayo ngaleyo nto for an example ukuzwe khona ngama drugs kuthiwa ingane zethu ibulawa ngama drugs ingane zethu ibulawa ngama drugs ikeyalandelwa yini ukuthi umuntu otholakala edla ama drugs ethe lasho sibhedlela uzwa kuthiwa akasiyo rehab umuntu othola ukuthi udla ama drugs kodwa i-security cluster ayikazi ukubuzo umbuzo othi how njengoba udla ama drugs awekho emthethweni inhlobo lune drugs odlile i-cocaine noma yini ayikho emthethweni lento uyithole phi lama drugs utholakala la okuthengiselile bekutholakala la oyisupplier from the supplier uyotholakala izidleke nezidleke nabakhiqizi because kuwina kudla futhi laba bantu kuyibona abaphethe izwe yingakho kungasoze kwazokalungiseka. It's a big problem. It's a very, very, very big problem. Ngakho ke ngiqinisile ngithi kini njengamanje kusungulwe imadlanga commission isungulwela ukuthi umkhwanazi uphumele obala ngeinkinga ababhekene nazo be South African Police Services serious yokuthi kunenkinga embonini eyama drugs yokuthi
ikhulu zonke zondliwa ndifuna imali yokukhankasa kubantu ababulala izwe. Kushiwo lokho noma kusafanele kuprove in the rule of law, kodwa kushiwo lokho ukuthi obaba usenzo umchulu bafuna imali ko Brian Mahotse laba bayidubulayo no khujana no ubani lo umkhethi Motlala, yabona sisuka enkingeni yokucaptureishwa izwe lethu la capture la thunjwa ama Oppenheimers nama Ruperts. Until the dawn of democracy, we were colonized and looted by these generational white people. Emveni kwalokho, in the dawn of democracy, kwangena amaGupta ePhetho Mandela Thabo Mbeki ayisenethezeka kuBaba uZuma. AmaGupta alutha lonke izwe lethu aqeda nya. Emveni kwalokho sithe kusabatshazwa indaba yezondo commission yokuthi ayilungise leso simo leso, kwangena uKhethi Motlala no Brian Mahotse balutha izwe in secret because they are the drugs cartels, ama-cartels, ama-drugs Catholics into enjalo. So and then laba bantu imikhuba bayigilayo besebenzisana nabantu